Lengane enezinyanga ezimbili izelwe idutshulwe yinhlamvu ebindize emoyeni kubo ngesikhathi ihlasela amaqembu emgulukudu. Kubikwa ukuthi abalisa ababili abebehlomile bagasele kubo bafika bavulela ngenhlamvu kwabe behlezi endlini yathelwa amachaphazelo. Ishonele esibhedlela. Amaphoyisa athungatha abasolwa. We're investigating a case of murder. We have not taken any person for questioning right now. We're looking for assistance from the community to assist us to find those culprits because it's a very sad story. Lesi akusona isigameko sokuqala okwenzeka kule ndawo. Zine izingane ezithelwe amachaphazelo kuleli sonto nje lilodwa empini ephakathi kwamaqembu emgulukudu eKapa. Isigameko sakamuva sesibuyise lonke usizi kulabo abake babhekana nalesi simo. UZubi Jacobs oneminyaka eyisikhombisa naye wadutshulwa wabulawa ekubo eEastridge. All that flashbacks is coming and reminds me of that day. Amaphoyisa athi aseqinise ezokuphepha eindaweni ezingo-Albadwa. We've deployed more than 800 policemen now in the areas, the hotspot areas, and we've had some lockdowns in other areas. Abazali abaningi kulomphakathi sebephila ngokwesaba ngenxa yokwanda kwezigameko zokulwa kwamaqembu emgulukudu.